uSiyabonga Armstrong Ndlovu Spikili Ogazi, owazalwa zingu-25 April 1982, ezalwa nguDudu Ndlovu ongasekho, ozalelwe eThekwini eMlazi. Uqale ukufunda amabanga aphansi eNkongozelo Primary School, wadlula eManyusa Primary School, wabe sephothula ibanga leshumi eZwelibanzi High School. Ungomunye wabasunguli beqembu lomculo wokholo Abanqobi elaqalwa eZwelibanzi High School ngonyaka ka-1999. Usebenze nabanqobi impilo yakhe yonke, uze wadlula emhlabeni eculela lona iqembu lakhe ebelithanda kakhulu. Usishiye emhlabeni mhla zingu-29 July 2025 emva kokugula isikhashana. Ushiye emhlabeni izingane zakhe ezimbili, uSethu ona 11 years no-Owenkosi ona 3 months, abafowabo ababili kanye nodadewakhe oyedwa. Lala ngoxolo Gatsheni, siyohlezi sikukhumbula njalo.